Haleluya. Uthi makhelwane. Uke wezwa yini ngentaba? Ekuthiwa ingcwele. Bazalwane intaba a mountain kuthiwa is a holy mountain. Uyabona ngisakhula. Angazi ey'ndaweni zasemakhaya kuthiwa ngenye indlela. Ubungalokothi ungene esitsheni sikababa. Ungalokothi. Futhi isitulo omungene. Ungahlala esitulweni sikababa. No ngizama ukuchaza le nto yokukhethela. Le nto kuthiwa ibizwa ngobani? Yabona uma ngifika kwaJobe kufuneka ngiqale ngi-check-e kuqala ukuthi kukhona yini eyibizwa ngoJobe la. Sengidlala. Nihamba nami bazalwane? Indaba yokuba ngcwele ayingokwenza. Iya ngokukhethwa. Ngiphi? Indaba yobungcwele ayingokwenza, iya ngokukhethwa. And lithi iBhayibheli bazalwane thina uNkulunkulu wasikhetha before the foundations of the world sakhethwa okungukuthi wena waba yinto ebizwa ngento kaNkulunkulu. Angisho njalo Nkosi uPeter uthi we are a chosen generation. Uqala ngokuba chosen before ayofika kuholi uthi we are a chosen generation. Unumber 2 wakhona bese ethi a holy nation. Awukwazi ukuba holy ungakhethiwe. And le ndaba uba holy iya ngokuthi ukhethwe ngubani. Uyabona ke lesiya sitsha ozodlela kuso kanti isitsha esikhethiwe sekuyinkinga. Because lapha endlini bonke bazoba bazi inkinga eseyenzekile. Kunengane edlela esitsheni sikababa. Kunengane ehlale esihlalweni sikababa. Why sibizwa ngobani lesi sihlalo? Ngayo. Lalelani noma abe ziyafana. Noma besinjani Nkosi yami? Ziyafana. Mara iposition yaso. Oh kodwa Jesu. Iposition la sibekwe khona mamgatsheni. Asifani nezinye ke manje. Lela zimhlophe zonke futhi ikhandwe ngendlela efanayo, zibhalwe ngendlela efanayo, but iposition yazo ayifani nezinye. Lela ngalesikhathi wena ukhethwa, kwashintshwa iposition yakho. Amen. Ngalesikhathi wena ukhethwa, wena kahle kahle ukwenye iposition. Ungabuka ezinye iy'tulo ey'fana nawe uyisitulo esikhethekile. Abazali bangilalele kahle. Kwesinye isikhathi uma izinto ikhethwa ibekwe eceleni. Uyatshelwa sike sifike kuma-parkings ayafana gqetshe ngokufana njengoba. Bese uma kuthiwa ibheka reserved. Lalani bazalwane, you are a reserved item. Wena you are a no go awuhambi uyindlela engahambi nombani. Uyinto engahlalwa noma yini. Wena ugadiwe. Niyangizwa bazalwane? Kukhona abaqaphela ukuthi abagxobi la. Nihamba la bazalwane. Ningilalela kahle kodwa bazalwane. Ngizama ukuchaza ukuthi don't worry uma usabona ngathi bafana nawe awufani nabo wena. Nihamba la bazalwane. Ningilalela kahle kodwa bazalwane. Noma ungabona uphila nabo bengathi ilanguage ukukhuluma kwenu nawo konke kubona ngathi kuyafana nifana. Wena iposition okuyo akuyona iposition abakuyo. Niyangizwa bazalwane? Izinto ohlelwe zona akuzona abahlelwe zona. Yini ekwenza ube nomehluko? It's because ukhethiwe. Nihamba nami bazalwane? Uyabona lapho esisebenza khona emsebenzini. Ukuthi uyafika uzopaka ukuthi ama-parking ayafana. Uthi uma uthi ungena uthi hey malokotha. Kwenze njani? Is a reserved parking. Umehluko wayo efana wonke ukuthi lena kuthiwa ikhethe ikhethekile nihamba nami bazalwane kahle kahle wena you are, you are not just Nihamba nami bazalwane? Lalela ngizokutshela mina ukuthi ngisho bangathi niyafana, anifani ngokweposition. uNkulunkulu has placed you with different position. Nihamba nami bazalwane? Wena ungokhethekile. Ungonjani? Ukhethekile. Yabona le nto lesihleli kuzo lezi. Ngiyazi sebambekele isitulo sami la. Abangamangala bangasuka omunye ayohlala la. Hlala umfundisi angithi. Kodwa iy'tulo zinjani bazalwane? No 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 ngilungisa indaba kungcwele. Ningicela kahle kodwa ngibona ngathi ngiswabile nje. Niyaswaba eh? Are you okay? Yes. Angithi abanye bafuna sithi bangcwele bona ngoba benze something. Ungcwele ngokukhethiwe. Ungcwele ngoba wenziwe. Uyenziwa ngcwele. Awenzi lutho kodwa uyenziwa. Bese sithi ke lalela awuhlalwa noma yini wena ngoba ungcwele. Awuhanjwa noma yini wena ngoba ungcwele. Nihamba nami bazalwane. Awukhulumi noma kanjani wena ngoba ukhethekile. Ngiyamfundisa bazalwane. Don't think you are ordinary. You are not ordinary. Ungacabanga ukuthi ufana nabo bonke, awufani nabo bonke. Nihamba nami bazalwane. Wena awudalelwanga ukuhlupheka. Wena awudalelwanga ukusokola. Nihamba nami bazalwane. Nihamba nami bazalwane. Haleluya. Tshela kana kodwa ngikhethekele. Ukhethekile. Ukhethekile. Praise the Lord. Lena bazalwane ake sikhiphe ingqondo yokusonta. Bathi makhelwane. Ukhiphe umqondo wokusonta nje. Usemafeni nasekhona. Yebazalwane sihlele emafeni. Yeah. Kunefa engingakaliboni. Uyoze uyoshona egodini madlanga. Bazalwane, ngiyavuma mina sikolweni. Kodwa sikhumbuleni ukuthi kunefa. Ele allocated thina.